Uyazi ngiyakukhumbula kakhulu sithando sami. Uhlezi njalo nje usemqondweni wami futhi njalo. Kodwa ke ngisemsebenzini, ngizama ukuhlanganisa uhlelo. Angazi ngenze njani, ngiyekela umsebenzi. Makusho wena ngiyayeka ke nalomsebenzi manje sithando sami. Oh. Yebo ntantokazi, ngizoba sekhaya maduze. Ngikuphathele ke imbali zakho lezo zithandayo. Uziphathe kahle. Ngiyakuthanda. Nomzana. Uyamangalisa impela. Ukhona ukujabulisa umfazi wakho nentombi yakho kahle kanje? Dorat. Igama lami mina nginguVikrant. Kanti kuba uVikrant kuchaza ukuthi nginamandla amaningi. Angisabi baba kamuntu mina. Sabusimakade. Izoni kumele zimesaba uNkulunkulu kakhulu. Perfect. Uma ufuna ukusebenzisa amandla egama lakho kwenze ngokuhle. Uma ngenjalo ngazi kahle ukuthi ngizokuthola apha masubhedile. AJ kungani ulapha namhlanje? Ngicela uhlale phansi ngiyacela. Lungisa umlethele into yokuphuza. AJ ukuba ungitshelile ukuba khona ukudinga kumina, bengizoza lapho kuwena. Kunokuba wena uza lapho kumina. Kodwa ke ngoba ke nakho usufikile lana, kusho ikhona nje into ebalekile office ukuba sidingade. Kusho ibaleke ngempela lento. Tshela mina ke ngakusiza kanjani ke namhlanje? Vula icala. Yilokho nje kuphela. Bengingathumela omunye wabasebenzi bami bafike lapho kuwena bezovula icala. Awusho ke. Ngabe ubanike lona ufuna ukumvulela icala namhlanje? Umsesho Vikrant Deshmukh. Bhala ukuthi uVikrant Deshmukh uyindoda eshadelwe. Usesikhundleni esibucayi kakhulu. Futhi wacupha intombazana uVeradi lapha kwezomoya wothando. Futhi wamkhohlisa. Ngenxa kamseshu uVikrant, le yangane yazama ukuyibulala. Futhi kucaca pha ukuthi umseshu uVikrant umphoqile ukuthi enze ngalendlela le. Uzobhekana nesigwebo na kanjani? Angithi Usisika Revat ufikile ukuzovula icala. Futhi icala livulwanga. Futhi akazange aphathwe kahle. Kanti ngikholwa ukuthi lemniningwane yanele ukuvula icala. Leli cala lisadinga ukubhenya kwanele manje. Ufakazi uVikrant uqobo lwakhe. Kuphela umshini osakhela ukwenama empilweni zethu mntanami. Lapho yakhona bayojabula ngawe. Awusangimemile umuntu onjabula la ekhaya. Yingakho nje sengibize lo yamuntu onjabula la ekhaya. Ini? Usho ukuthini? Hamba lunga. Bayeza bazobona ulila. Hawu kodwa auntie. Cha, emva kokubona imphumela yakho kumele vele sikushadise ngokusheshsha kakhulu. Ubani owazi umonakalo ongahluwenze? Usomandla kuphela. Hayi suka hamba lunga. Kodwa Kalindi, Auntie. Baba. ungakhathazeki ngizokhuluma naye man. Hayi wena, phuthuma. Faka lokho. Izokufanela, uzobona wena. Faka. Uyabo? Ibuka kahle kabi. Kodwa sisi, ingabe uyabona ukuthi ulili ubukeka emuhle kanjani? Ma. Yebo. Itiye selungile. Kulungile. Woza wena, woza. Buka lokho. Lalelani-ke, akekho ovumelekile ukuphuma. Mangithi ngifuna itiye lila, kumele lize ngokusheshsha. Bese wena-ke ungalokothi, utshele umuntu ukuthi wenza itiye.
hambani niyolunga, hambani. Kalindi angitshele kahle kwenzakalani ngani nobabili man. Yenza kodwa. Beka lokhu ngaphakathi. Phela yonke into imanhlanhlalo la. Yebo kungani usushasha kangaka? Angitshele kwenzakalani ngempela? Kungani ukhononda kangaka? Ubani manje lo sayo ukhuluma man. Lokho Sanibonani ekhaya. Kalindi kwenzakalani kanti la? hawu. Babezobona ulila nje. Yebo, kodwa uphi umkhwenyana? Moyite. Mr. Suresh Vilas Salunke. Umkhwenyana. Ngiyabingelela babezala. Uthini? Ufike ngesikhathi esifanele impela. Hayibo madoda. Ngathi ubuwazi ukuthi bengihalele itiye. Ngiyabonga. Lamnandi. Yazi ngiyalithanda. Itiye. Kanye nentombazana. Wesalunke angikhumbuli ngicela umbono wakho. We mnumzane Moyite. Unkosikazi wakho uthembise ulila wami umshado. Angithi awuwazisanga nomndeni wakho? Ngaba ngcono kabi ukuthi indodakazi yami ihlale lapha engaganile. Ngeke ngize ngivume ukuthi igane le ndoda lena mina ngivume. Yini khona inkinga ngami? Ngumqemane. Ngimuhle. Nginothile. Mnumzane uSalunke, ngiyabonga kakhulu ngegalelo lakho. Ngeke kodwa ngimoshe ikusasa lomntanami. Ngoba wena ube nomusa kimi ngeke ngikwenze lokho. Angikwazi ukuthi ngimshadise nendoda endala kangaka ephinda iminyaka yakhe kabili ngeke. Senze iphutha sinomngami. Ngiyacela ungixolele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.